19 minutes to 5 so sithola i-email iqhama kumlaleli wethu anonymous ifundeka kanje ngahlukunyezwa ngokocansi ngisayintombazanyana encane ngahlukunyezwa ingane kababa wami afika naye emshadweni wakhe kanye noma wayengahlali nathi kodwa weza eseyiteenager uma ngizwa ngoba wayihlupha lapho ayihlala khona kwathiwa akayi kubaba wakhe khona ezomqondisi wayengithatha engifaka egarage anginokubeze ngaze sengikhulile ukuthi yini le kahle kahle ayenza kumina ngoba ngangisemncane kakhulu ngimneminyaka ewu40 manje kodwa uma kubuya isithombe salokho ekhanda zivele zehle inyembezi futhi nobudlelwane engiba kubona akuhlali ngoba nginama moods ngiyadinwa ngiyakhala avela baleka umuntu engisuke naye lo bhuti wami usaphila njengamanje kodwa usexosha amaphepha uthathiswa njengomuntu ohlanya endaweni ngamtshela umama wami ekhaya ngomunye umnyaka ngonyaka eminyakeni edlule uma wavusela wathi nje how kwaphela kanjalo akazange zaphawule lutho azange aphawule kwamtshela ukuthi ma na usibani bani wayengenza lokhu nalokhu umama wavusela wathi nje how kwaphela kanjalo uthi ngilimele angibi ngcono ngisizwa utshwala kodwa ngoba angihambi ngiwa emgwaqeni umndeni nabantu bayitshela ukuthi ngiwumuntu nje alright ngusisi alright kodwa mina ngiyazi ukuthi ngafa kudala yo yazi yanzima le ndaba yazi yeah hlungu kakhulu ikhaya ile email esithule ku anonymous usithumele anonymous into eyenzeke ekhaya kwenzeka kanjani makunje yeah manje yindaba ingazange izisukunyelwe indaba noma nona uthi engakutholi kahle selibhiyonse ukuthi njengoba umfowethu lo sekuthiwa usekula ngekhanda manje mhlawumbe engikathele uthula udaba ngumama eze babaza wayesevele ekula ngekhanda nomfowethu noma angazi uyabona angazi akazange ashoke kwi-email yeah mhlawumbe sikhuluma naye ngokuhamba isikhathi no anonymous and uthanda ukulukhuzana uthumela i-email nje kuphela thanda sikhulume naye yeah okay no kulungile ukhona kodwa nombulelo khathi esizokhuluma naye ngasigcineni okuyena ke ozokathi umeluleka umlaleli wethu ukuthi mhlawumbe ke simele njengalesi kubhekwana kanjani naso ngoba nakho nobudlelwana athi ungena kubo isimo sakhe asisihle uthi uba namamudi okusho isimo sakhe nje siyaguquguquka uyahleka manje akahleki usethukuthele njalo okwenza ukuthi isoka asuke litholile livele likhale iphepha and usemdala lo muntu uneminyaka una 40 manje yeah kodwa ubudlelwana kanabo obuhleli ngenxa lesimo athi siyamkhathaza kakhulu mhlambe njengomlaleli ukhozo lalele njengamanje ngenzeka nawe umuntu ongakwazi ukuthi uphostage esivivaneni ngokweluleka udadewethu ungathini kumuntu onjengalo ngoba iyamkhathaza lento iyamhlupha useze wanquma ukuthi asibhalele asibikele yona awukhawule ke sizwe 0891101040 or noma usithumelele ku WhatsApp ku Twitter @ukhozi_FM sebenzisa #ukhozi_FMWNB kunjalo okay njengamanje ke la imizuzisi 18 ngaphambi kwehora lesihlanu